ngithola insizwa thizeni khona lapha emsebenzini ayi insizwa ke kucaca ukuthi hayi ayibona intombi ibona umfazi ifuna ukungisondeza eduzane ukuthi fanele ucaca ukuthi iyangilobola hayi nama nginankinga vele hayi ke sithandane ayikhaya lobole konke nje kwashesha ngoba nabantu ababesimele kwakuyibona omakhelwane because abazala bekho ulotsholwa komakhelwane ngizothi umshado impela kwakuyinsuku ezinhlanu zonke yebo washo wathi uma uvuma nje ukungishada mina ngizokushada insuku ezinhlanu hayi nangempela bandla walifezekisa iphupho wasifezekisa isifiso nento ayishilo ayike mangabe sengishada ke naye ke sengihlala naye phela permanent manje akusekho ukuthi ngibuye ngekhaya sengihlala la umuntu usuyambona ama true colors ukuthi kahle kahle unolaka lo kahle kahle inhliziyo incane mayikhuluma yajikjela okay ngiqaleke manje ngithi mina phela uzokwenza kumina lokho awuzoba nje nolaka ngeke uzokwazi ngiqale manje ngikhuluma ilanguage yasemgaqweni ngikhulume ngikhohle ukuthi umyeni ngiqale manje ngibe nokudelela kanti umyeni akadelelwa yahlonishwa bese yena ahlale phansi nami athi ngiyakunderstand ukhulunge nababazali akekho umuntu obekutshela ukuthi kumele ukhulume kanjani kumele wenzeni bese yangigruma ke angihlalise phansi asho ukuthi intombazane ivuka ekseni igeze intombazane ayikhishi engagezile uyaxopa iroutine yonke nje kuba umuntu wesifazane angifundise ngisho ukupheka uphuthu nje ngilipheka kahle kanje ngenxa yakhe ukuthi konakalaphi angeke ngize ngazi kahle hle ngalesi sikhathi usebenza ikhathi enjani ungena nini emsebenzini ngoba ngicabanga ukuthi naloko kunomthelela la yebo ngisebenza ama shift ngisebenza u10 ebusuku ngiphuma u6 ekseni ngisebenza u2 ngiphuma u10 ngisebenza u6 ngiphuma u2 so isikhathi esiningi angibi khona endlini wa endapha ethi ucela ukuthi kushuthi kube khona umuntu ozosisiza for kulonto ukugada abantwana nokugada umuzi so baqashwa uyena baba maye baqasha ke anginankinga ke mina ubaba vele umkahle uyena bakhokhelayo ngihambe ngemsebenzini ngiyabuya nje mina mangabe ngibuya ngo6 ekseni hawo ulele wonke umuntu ingane ilele usisi sizayo ulele babulele okay ngelinye ilanga nje bese kuthi oyedwa umsizi wasendlini bese yangibiza athi sisi ngicela ukukhuluma nawe kunento ebalekile funa sikhuluma hawu yini na hayi sisi ngithi angisho ukuthi sengikhathela ubhuti into ayenzayo ubhuti mawungekho wena uyangena ngale kamereni ubhuti usinikezana nemali usinikezana nemali ama airtime aswaseli ubhuti ulala nathi abasizi labo uthe babili osisi abasizayo la ekhaya ngithi mina kanjani ngoba nihlobene athi hawu sonke njengoba usibona la nalo kade hambile last month sabasekhaya sonke sisemndeni nowodwa mangabe lo ehanjiswa lo kulanda umunye hayi ngithi no hayi unomona ngeke nje ngibuka izinto umyeni amangenzela zona ngithi hayi ngeke kusho sekusuka umona hayi ngithi nje ngicela ungigodukela athi hayi anginankinga ngizohamba vele ayihambile bese ngihlalisa phansi ke ubaba ngithi hayi baba manje kunento ngathi nje mina nje uzongisiza mina ungangikhulumela udodi kanjani manje ngoba phela nansi indaba athi nje kushuthi usufuna ukukholwa abantu abakhuluma izinto la ngithi uyabona ukuthi uphila kahle wena uyabona ukuthi ngikuphethe kahle hayi nangempela nami ngibona ukuthi hayi ngeke uqinisile kodwa uma ngabe kuukuthi ngiyabhekisisa manje nami sengiyaqala sengiyibhekisisa izinto la endlini ukuthi hayi kwangabe kusahamba kahle manje sengiyabuka ukuthi hayi usenezinto azenzayo la ngiqala khona ke sengiyabuka ke nealbum manje umshado ngiyabona ukuthi hayi ngeke kuna nabanye ama-colleague akhona la esemsebenzini mangabe ngiqaphela kahle ngathi ngangababona bekhuluma emshadweni bebambene ngezandla kodwa manje kangaphatheka kahle emoyeni wami uma ngizwa sengisithola sonke istory kwakukhona mhlambe izintombi zakhe zazinhlanu emshadweni ezazikhona nje eshada enye yaze yamshaya nathi sigcawini ngenduku mase kushaya umkhwenyana hayi ngithuke ngithi mina hawu all along ngishuthi mina bengiyisilimo iyaqala lapho ke intukuthelo ke iyaqala lapho ukuthi ngoba bengimthatha njengomuntu owubaba bengimthatha njengomuntu owumama bengimthatha njengomuntu owubhuti wami
ngimthatha njengomuntu owusisi because uyena umuntu bese yifamily yami ngiphoxeke kakhulu emoyeni wami ngathi yazi yini ngikhathele sengimanje umuntu ohleze phethwe ikhanda sengihamba odokotela inhliziyo isishaya ngamandla sengineze uyaquleka endleleni usuyilento enjalo nje sengiyaquleka manje endleleni mangade ngiyogrosa ngihamba nezingane angisafinyeleli la fanele ngifinyelele khona sengiyawa mangiphaphama kuthiwa usuno 5 days ungakhulumi ungahambi ungenzi lutho shuthi ngibe kuyikhoma u5 days ngifuna ke bengikhuluma uma wena ungekho ekhaya kubungekho enkonzweni ibandla liyancipha kodwa muke wabuya ibandla liyanda kusho ukuthini lokho ngokubuka kwami uma ngabe ngibuka kusho ukuthi kunezinto ebekade zenzeka mina bengingayiboni mazenzeka lezi zinto zenzeka ngami which means into yenziwa ukuthi uyena ozobutha abantu ukuthi beze ebandleni uyena shuthi ozoqoqa abantu mangabe ngibuka ngoba angikwazi ukuhamba mangabe ngingekho 2 weeks to 3 weeks nabantu bangabi khona kodwa mangeke ngabuya after lo masonto lo nabantu futhi babuye bagcwale uyabona ka ngithi kumlalele ekhaya ngihleli noliwa kanyathikazi ukhozi FM lolu olilalele uzanele wakambokazi sithi uhambo noNkulunkulu songayithumela ivoice note yakho makholo futhi ukusho 071 613 667 071 613 667 kanti ngi-live ku-Facebook kuzanele mbokazi uma ukuthi uyafisa ukumbona uli lo esixoxa naye li kodwa manje uthi akugcini la ekutheni nje umfundisi unolaka nesandla silula impama iyangena isibhakela siyangena yebo bamzabela kulula isandla siyangena kulula yonke into yakhe kulula nokuphuza utshwala kulula nokubhema kulula into ayishumayezayo abantu nento ayiphilayo akuhambisana uthula uthini wena uthi uyakhuza ke ezumama phela bese yakutshela ukuthi enene hayi wena nje thula futhi nje ukuqala nje umshado wesibili uNkulunkulu akawuphasisi hayi okay vele phela mina ngikhulela emndenini vele kwakholwa kakukho ke so kushuthi hayi ushinto kuyiyona kodwa mamzanele okungithusayo indlela engivumela yonke into ekwenzeka ngakhona ngoba ngiyakhumbula ngikhulela u7 months lokho kugcina nje ngikhulela u7 months umfana wonke umuntu ujabulile unkosenhle igama lakhe mangabe fika usenokuhamba u3 days angabe khona ekhaya ahambe isonto lonke abuye ngesonto ekseni sithi nje ngiayinela ukuthi nokuthi ngiyahamba ngesontweni mayahamba esontweni uphuma madimoni kwenzeka imanga ayi mina ngifela ngibe nentukuthelo nje ukuthi kanjani lo muntu kade phuzile ngayizolo alalanga ngisho endlini isonto lonke hayibo abantu babawa kanjani ngibe nalokho nje ukuthi ayingeke ngibe nentukuthelo embi ngithi uNkulunkulu ngeke sho uNkulunkulu akekho kwenzekani ngaleli langa elishintsha zonke izinto kungasekona nje ukukushaya kuphela ngamhlanisa ngcinani segarage xoxela umlaleli kwenzekani hayi kushuthi ke ngesikhathi ke esebuyile ke mayibuya abuye ke ahambe futhi aphinde ahambe mangabe ephinde ehamba mina ngivele ngidecide ukuthi yazi yini uthi ngidrivele ngiyile ekhaya kanti lami lokufa ngalelo langa ngidrive ngiyekhaya kanti ngeze ngifike ngihlale ngithi mina ayi ufonela usisi wami ngithe awehle uze bandla lana usisi wami umagoti kabhuti wami ngithi awehle bandla uze la uzohlala nami la emotweni ngizokhuluma la nqane ukunyuka ngoba ekhaya kunomqantsana hayi ehle ngempela ngifike ngimthulele yonke into eyenzakalayo ngimtshela nokumtshela ukuthi hayi ke ilalela izinto engiyonayo mina ezisigameni lami yilokhu nalokhu makwenzeka nje kwenzeka something nikofuna lezi zinto hayi nangempela ke sengiyabona nginama miss call hayi ngihambe ngibuyele endlini mangibuyele endlini ngifika umuntu uthukuthela uganulwami mangabe ngibuza yini uphuma phi ngithi mina ngiphuma ekhaya ngifone bafonela athi nje uqamba amanga ayikho leyo nto ngeke kuphume kini kade ngifonela ungaphenduli ngithi alilahle ngempama impama yakhe yangidabula la embonjeni yavuleka kwaphuma igazi ngopha ngisabambe ngithawula ke lapho ke uyangihudula nesisu bese ngithi mina ngicela ukushintsha kuvele kube khona izwe elincane endlebeni lithi khumula izinwele namacici
ngikhumule ngangifaka inwele ngiyikhumula inwele ngikhumule namacici angihuduleke angihudula ngifake emotweni uzongitshela ukuthi uphumaphi alokho imoto angene egarage mayingena egarage athenge ngesipakpaku athenge uparafini athenge umentshisi bese parafini nomentshisi athenge upetrol athenge umentshisi bese ethenga nogwayi ngiyamuzwa nje ukukhuluma nalombhuti omdayiselayo lapha egarage uthi hayi ngiphethwe izinto ngifuna ukuxuba hayi mayingena emotweni athi nje wena uzokhuluma iqiniso hamba uyangishaya nginalo ithuba lokumemeza nginalo ithuba lokushaya iwindi ingqondo yami ngathi ngayishiya endlini ngihamba ngiyigobhoze ngingalazi angitshele emotweni athi ngiyise emaground nesiphingo la ungeke uzuziwe khona umuntu uma ngabe sesifika ke siphingo ngazani nasiphingo masifika esiphingo emagroundini afika ngithele ngawo petrol athele nemoto aloke ngilayitha ngomentshisi ngingashi aloke ngilayitha umentshisi ufika kumina usucishile avela abona ukuthi uthatha kude athathe itissue avele bese ilayitha itissue bese ithi ngivele bengingazi mina ukuthi upetrol ugijima kangaka ngivele ngivuthe akamemeza ugelo yimina thula uthedo igazi seliyehla ngemlenze uyasha awumemezi ngiyasha ngiloke ngithi nje kodwa umntanami akhaleki uyawubona umlilo uyavuka ngiyasha mamzanele ngiyasha like ngiyasha inwele ziyasha ngiyasha nje umzimba wonke uyasha ungichelile phela ngathi nje ngezwa fahla iwindi angidonse labantu abahlele emgaqweni sibabiza ngamaphara angigoqa ngejacket yakhe enukani angigoqa ngayo athathe isicathulo ngihlekihle ekhanda umsolwa lo usongizandla ubuka imovie umyeni wakho ubuka nje imovie ingayazi ukuthi uyoyiqopha bese irelease nini so ubhuti lokusizayo umfana oyihlalele emgaqweni lo okucishayo ngejacket yakhe netebu lelo acisha ngalo nasekhanda ngamanye amazwi usinda ngenxa yakhe ngisinda ngenxa yakhe uyamazi kodwa angimazi kuze kube namhlanje mina mangihlangana nabo la emgaqweni bethi sisa ukuthi 5 rand ngiyikhwatha mawungekho ngisho 10 rand ngiyawukhipha ngoba angazi yena kuwumupho angisindisayo bese kwenzekani emva kwalokho hayi ke emva kwalokho ke angithathe futhi lo ajahele liphara phela selingisindisa angithathe angifake emotweni imoto isihamba ke yagendlezela ke angigisa egarage nase garage futhi ugeli lo yimina akamemezi uthulu usushile ngishile ke manje awumemezi nginayo option mamzanele ukuthi ngihambe ngitshela ubhuti ngithi ngesikhathi saphumile yena ngithi ngisize uyangibona vele sengihamba nangamabele iskipa shile ahlala ugela linde umqonda awukho ahlala ugela linde umyeni wakhe abuye umyeni wakhe athi nje siyendlini awuye esibhedlela masingena futhi sifike endlini masingena endlini aqale phansi athi wena uzokhuluma iqiniso ukuthi uphuma ngithi hayi ke ngesikhathi esathi othi ngikubhekela amaphilisi awuye esibhedlela ngivele gijime ngithatha ukhiye kushuthi angikhiyanga mina ngithe ngizomkhela ngaphathi kuze ngikwazi ukubaleka ngathi ngithi dab emastephisini nangemva kwami ngavele ngamemeza ke manje ukhulelwe uno 7 months njengoba kwenzeka yonke lento uphume akufice yini angifice maye ngifica nje sengimemezile vele phansi kanti nguNkulunkulu la sihlala khona kune police station eduzane ngimemeza nje bavela abantu abahlala la emgaqweni laba bathanda ukungalali bavele bambambe bayangibona ngiyabaleka ngibabeka ngawa amabele ngingena police station ingqondo izobuya sengibona iphoyisa likhumula ivest linginika ukuthi shuthi angigqokile ngisho ugqoka bese bayasho ukuthi hayi ulimele kakhulu ambulance sizoba 2 hours ngithi mina hayi okay uphi lo ngilimazile bathi hayi ungaphakathi semvalele ngithi mina okay ngicela ukendlini nguthatha ukhenzi udriver ngiya esibhedlela ayina ngempela ngingene ngidrive ngiye esibhedlela nga-admit esibhedlela mangi-admithwa ngesuku lilandelayo kufika umseshi angitshela ukuthi hayi ke silivulile icala kanje ngithi nje mina angimbophi angilivuli nje mina icala angimbophi nje akukho wrong kube yiphutha kusho wena lo kusho mina hayi umseshi avela ahamba athi ayizobuya abuye mayebuye ngakusasa ngithi sengiyalivula futhi icala ngiyaqhubeka ngiyalivula icala ngimfune eboshiwe avela abona ukuthi khona into engahambi kahle la ngicela ningibizele odokotela bengqondo bamzama ukumsebenza ngizobuye ngibuye emva kwenyanga uhlale esibhedlela uzusuke uyogcina ususe Albert ngoba bethi basabela impilo yakho uhlale khona ngifuna siye la usuphuma esibhedlela ubuya noma mhlambe wafika yini umyeni esibhedlela
wafika mayefika nje ufika nje ugela unormal nginormal nje kathi nako baby kusho wena kusho mina kunormal nje mamzanele ayikho into wrong kube iphutha ukuthi angishisa mayefika wathi nje uke uqhubeke naleli cala uzobona ukuthi ufana noba ngithi nje hayibo ngizobe ngiqhubekelana necala ebandleni ke bahamba nobaba athi wena uma uphuma la uzophuma ebandleni ufike uma ebandleni usho ukuthi wena oyishisile wena uthola ukuthi mina ngikhulelisile ubunolaka wayishisa hayi ayikho futhi inkinga qiqiqi ngingene epulpit ngifike ngisho ukuthi bazalwane mina ngiyishisile ngenxa ukuthi ubaba besidinelene naye ngavela ngadecide ukuthi ngcono ngiyishise ngihlale phansi futhi ngabe khona lutho nje ngiqhubeka nje impilo iqhubeke iqale phansi le yanto yokuthi mawukhona ebandleni abantu bayanda kodwa nje badungekho bebehlile isakhona yini leyo hayi ke mamzanile ke bese eyangitshela kumfundisi ukuthi yazi yini ukuze ngibe nebandla eli fixed like bayehla bayenyuka ngifuna ukuba nebandla khona la ngizoya khona enyangeni enkulu nje yala eThekwini ayisho ke ngizoyothi ngicela ngisize ngithi mina hayi ayikho inkinga ke bandla ungahamba maye hamba ke hayi inkulungwane zabantu akunikelwa kanje iSunday nje iyodwa imali biyenziwa akadingi ukuthi ayimsebenzini umfundisi ayina ngempela ke kuqale ke manje sengiyabuka ukuthi nami manje ngathi uNkulunkulu useyafuna ukungisiza ukuthi ngiphume la ngikhona ngoba uma yena ebiza umuntu azoshumayela ebandleni umuntu uvela afike ahlale kumama umfundisi ukuthi mama umfundisi fanele asizwe hayi ke nangempela ke ngelinye ilanga nje uNkulunkulu angilungiselela omunye umama okuyiyena nakuba ngiyakhuluma namhlanje nokuba abantu bayakwazi ukungizwa okuyena owangophula bakuthatha ngoba phela umkhuleko unamandla labantu ababonayo ukuthi khona into ethumba ingqondo yakho ababonayo ukuthi akuwena lo owenza lento tshela mina ukuthi balwa kanjani ngomkhuleko bayalwa ke ngomkhuleko ngoba babe ngitshontsha indlela ebengivaleleke ngakhona bengingakwazi ukuba nabangani ubengikhiyela ngisho endlini ahambe mayihamba yena angikhiyele endlini ahambe nokheba beyimoto zonke ahambe nawo ngelinye nje ilanga ngivele ngifonela umunye umama kube nezwi nje elincane ngoba uNkulunkulu mayesefuna ukukhipha endaweni uyakhipha izwi livele lithi nje umuke walala la namhlanje uzofa mamzanele ngavele ngathi kena ngicela ukukwenzela ibreakfast ngifuna ukuthenga isinkwa ngithatha imali ngihambe ngagibela ngabaleka ngaya ekhaya kanti ngihamba ngamateksi unemoto ngamfica sehlele ekhaya elinde mina uthi mina engathi khona into ebimtshela ngisho ngabe kuthiwa ucabangani ngisho ngabe kuthiwa wenzani ubevesane ayazi akutshele eqala yebo mamzanele njengoba ngikhuluma nawe kanjena nje ukuthi phela vele sekumsakazo mhlawumbe lese sihambile siyodla ngifike ngisho ukuthi ayikwenzeka ukuthi into engayitholi kahle lapha endlini ngangamfica ayigcwele igazi ukuthi nokuthi ngithi nje ngiyafika athi ubusuthini ngimamzanele yini le ubuyikhuluma ngimamzanele ngiyazi kahle ukuthi ubengekho futhi ifoni yami ibingeke eduze mhlawumbe ukuthi kupresse ku record ya recordeka yonke into ebengiyazi yenenge yonke into ebengiyenza engeke ubiyazi njengoba injalo azi ngishiya igama ukuthi ubuhlangene nobani waphuma kanjani egcineni ngicela ukucacisa la ukuthi umntwana kabangisaphila washona lesikhathi ngisha washona ngoba ngezwe udokotela ethi kuseli ikhanda kushuthi sizofanele silikhiphe ngathi mina yenzani noma yini nginankinga ngiphuma kanjani ngiphuma ngomkhuleko omama abahlangana bengisentabeni kuyokhulekwa kuhlangano kuyafastwa kwenziwa yonke into emhlabeni nami ngiyeza ukuthi kunezinto eziqashukayo manje emzimbeni ngiyaqala ngibalula ngiyaqala ngenza izinto kanti umfundisi lo njalo uma kwenzeka into ebhlungu bekangithengela iwayini nje avela nginike iwayini athi ngiphuza ngimeskhere abuye newayini athi nanti iwayini ngaze ngaba addicted iwayini ewayinini ngalithanda iwayini ukuthi okay fine mangabe nginenkinga nje ngizophuza iwayini ngiliphuze ngithola ukuthi kwakona kusalaleki ke manje ngiphinde futhi ngiphuze namaphilisi enhlungu phezulu kwalokho ngivele ngibona ukuthi okay which means manje sengiyi drug addict because akukho engikwazi ukwenza ngaphandle kwalokho u2 shuthi ngesikhathi lokho ekukhuleko mama bengisiza bese ingqondo yabuya njengoba injalo buye nje yonke bese ngiyasho ukuthi yazi ukuthini ngalobu buhlungu engidlule kubona angizohlala kubona mina
ake ngenza into ezokwazi ukuthi iqhube impilo yami. Ngaqala ngenza research ngewayini lele kade nginikwa lona mangabe kubuhlungu. Mina ngalithatha ngalenza laba ibhizinisi kimi. Ngenza research, ngenza yonke into ngalo, ngafunda, ngahamba ngaye Eastern Cape, Western Cape, Limpopo ngahamba ngayolifundela. Kuyimanje nje ngiyaligayela lise luthathile uMacro wathatha uProud South African lilungile ukuthi abantu bangaliphuza ngenxa yobubuhlungu engidlule kubo. Emake ngamanye amazwi usune business elidayisa iwayini ngenxa yobubuhlungu. Uma uphuma ekugcineni usuphuma nje kulomshado wathini umfundisi? Nebandla laqhubeka. Ibandla ngathi alisekho ngoba ngizamile ngawonke amandla ukuthi ngingabe ngisaqhubeka nokumbheka kuma social media. Ngahlukana nje naye. Ngezwe kuthiwa wakwaboshwa icala le-assault lokushaya wena. Yebo, kuthiwa ngishayela ekhaya. Esengishisile kodwa besangishaya. Esengishisile bebefika endlini bezomthatha. Njengoba sikubuka nje manje ngiyazi ukuthi ngiyabona kancane la ebusweni ka left wenza ngani kodwa ngoba usumuhle manje thina siboni akukuningi kodwa kuyabonakala la ushe khona nala ngezansi kwesilevu siyabona wenza kanjani? Ngizothina odokotela libona bangisiza lapha eAlbert ngoba bakhona labasika khona bahlanganisa isikhumba sami sasethangeni basihlanganisa leli nxeba esemqaleni nolobelenzima kakhulu nasengalweni. Ingalo yonke ngishile ngengala ka left. Mhlambe nje sesivala sesiphetha ngenxa yesikhathi ufundeni kuyo yonke lento futhi yini ongayisho kumuntu wesifazane olalele ngalesi sikhathi? Engikufundile ukuthi siyathanda thina ukuhlala endaweni ngenxa yokuthi umuntu uvela athi mina ngeke uthanda ngikhule ngingenalo. Umuntu wesifazane akangamusa ukuhlalela into ayibonayo nayo ukuthi ayikho. Umuntu wesifazane unawo amandla okulalela nokuzwa ukuthi cha lokho akusikhona. So ngizotshela umuntu wesifazane namhlanje ukuthi musa ukuhlala impama eyodwa yanele. Usinda ku petrol. Mawucabanga nje usinda ushiswa ngo petrol. Leyo into ikithini kuwena? Ingikhombisa ukuthi uNkulunkulu akakazangishiye. Ingikhombisa ukuthi uNkulunkulu uhambile nami. Ingikhombisa ukuthi uNkulunkulu umile nami kuyona yonke into. uNkulunkulu ube nami. Linyathikazi siyabonga ukuthi ube nathi kuhambo namhlanje. Ngifisa ukwazi ukuthi abalaleli mangabe befisa ukuxhumana nawe nokuthi ke bakusupport njengoba usho ukuthi usunane business lewayini elaqala ngenxa yezinyembezi zakho. Sikuthola kanjani? Sikutholapi? Ngikhona lapha na ku social media uFacebook uLe Nyathikazi. Wona ke uactive because uInstagram ngikho active kakhulu. LEE Nyathikazi. Sizokwazi ukuthi sikuthole khona. Yebo. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Angisho nje kubalalela ukuthi njengoba sikhuluma ngabafundisi asisho ukuthi bonke bayafana kodwa yingoba lo ungumfundisi sikhuluma ngaye namhlanje. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe sisithi aqinise ukhule ngathi nebusiness lingakhula lihlondlomane. Makhaya uhambo lolu noNkulunkulu nangesonto ezayo siyobe sakhona futhi sisho sithi eShilo sikhuphuka ngesonto ngo9 kuya ku12 uzanela wakambokazi sithi la kuKhozi FM hlala nje linethezeke ngoba uNongcebo usekhona.